Asibaleke. Siyabingelela abathandekayo egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Nanamhla Nkosi siyabonga. Ngicela sithandaze. Baba ongcwele, siyabonga Nkosi kungena kule nkonzo nakulolu suku lwanamhlanje lungolunye olwezenzile. Ngena nathi kulo Nkosi bandla lakho abangcwele besadibene kwindawo ngendawo. Ube uNkulunkulu, ube usomandla, ubonakalisa ubukhosi nobukhulu bakho phezulu empilo zabo. Yenza lokho Nkosi, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Bangcwele, ngicela ba sibheke izwi lenkosi nakulolu suku lwanamhlanje litholakala encwadini kaExodus isahluko sesithathu, sifunda amavesi amabili, uverse 16 and 18. Ngizofunda kwi-New Living Translation version. Efundeka khona kanje, verse 16. Now go and call together all the elders of Israel. Tell them, Yahweh, the God of your ancestors, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, has appeared to me. He told me, I have been watching closely, and I see how the Egyptians are treating you. Verse 18, the elders of Israel will accept your message. Then you and the elders must go to the king of Egypt and tell him, the Lord, the God of the Hebrews, has met with us. So please let us take a 3-day journey into the wilderness to offer sacrifices to the Lord our God. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo. Masilibonge izwi likaNkulunkulu abathandekayo egameni lika Jesu. Liphilile Nkosi izwi lakho linguqobo, lihlambulukisa umoya wethu, qondisa inyawo zethu entandweni yakho. Kube kuhle kithi. Sibusise Nkosi ngalo egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo, ngicela sikhulume kafishane ngendaba yokuhlangana komuntu noNkulunkulu. Ukuhlangana komuntu noNkulunkulu. uMose mayehlangana noNkulunkulu angifuna ukuyithatha kude bangcwele ngenxa yesikhathi nangenxa yezimali esingenazo kahlehle. Uma ehlangana noNkulunkulu ehlane uziveza kuMose uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyaziveza kumuntu. Ebese esebenza ngalona ziveze kuye, kwabanye aziveze, aqhubeka aziveze kubo nabo eseziveza ngalona zivezile kuye. Angidlali ngenkotha la, ngikhuluma impela into ekhona. Ufika aziveze kumuntu, abese umuntu eyovezela abanye ukuvela kaNkulunkulu kuye. Bese bebona uNkulunkulu, beboniswa yilo asiveze kuye. Uma engazivezanga uNkulunkulu, akwenzeki uNkulunkulu avele noma ambuleke kumuntu nomuntu. Ingakho ke wavela kuMose ngesihlahla sivutha ehlane lusile izimvu zikamkhwe wakhe. Wabona isihlahla sivutha ehlane, uma esibuka isihlahla savutha, isihlahla sangaphela. Isihlahla maye lokho esibuka sivutha insuku, kwazi wathatha isinqumo sokuthi ake ngisondele ngibone ka lesihlahla sisha kanjani ngoba siyasha kodwa sipheli. Eziveza uNkulunkulu kuMose. Uma esethi uyasondela sekuqhamukizwe esihlahleni esivuthayo. Moses le ndawo osondela kuyo ingcwele lomhlabathi omkungcwele. Mina nguJehova uNkulunkulu wababa wakhe abakhulu okhokho bakho. Ngawe gumla izicathulo zakho ngoba lo mhlabathi omkuwo ungcwele. Uyazi kumnandi uba umzalwane sekuthiwa umhlabathi omkuwo ungcwele. Ngakho ke gumla izicathulo zakho. Indaba enyeke nayo leyo kwesengayikhuluma ngelinye ilanga ukuthi hawu umhlabathi mawusungcwele sekufanele ngigumla izicathulo. Yini lena? Isho ukuthi usufike manje kwenye indawo osekufanele manje ukugqokile kube khona izinto ezichekwayo kuwe emzimbeni, sekukhona into eziphuma manje. Khona izinto eseyi-edwa, khona izinto eseyisuswa manje ngoba umhlabathi osufike kuwo ungcwele. Uyasho ukuthi ke njengoba ngiyivezile ke mina sezi-introduce uNkulunkulu, ezintroducer ngenxa ye-attention kaMose. Ngiveleleke mina kuwe
ngakho ke wena hamba ke manje ufika uqoqa amalunga kwaIsrael eGibhithe ekuwatsheneni kwakho lamalunga wona ayoba convinced, they will accept your speech ngoba mina ngivele kuwe nje bona bazofike bakholwe yilento engisho kuwe ngoba mina uNkulunkulu kaAbraham kaIsaac kaJacob ngivelile ke kuwe manje. Lokhu kuvela kwakhe kuye kwenza ke manje uMoses abe ngomnye umuntu uvelelwe ngoba umzalwane umuntu ovelelwe ngamaZulu, umuntu ongesimzalwane umuntu ongavelelwe amaZulu. So abantu ababili laba bakhuluma izinto ezahlukene nokwenza kwabo kakufani. Uma esehamba eshoka ama objection akhona, objection number 1, ayi mina ngeke ngilunge ngubani mina bayongikholwa yini. Objection number 2, bayongikholwa yini mina ukuthi ngempela ungivelele na ngempela kwenziwe le yanto ke nanduku iphendule lokho ke phendule lokho ke faka isandla kanjalo ibamba induku iphenduka inyoka igonya induku ayiphethe ngoba kufanele bekhona into oyiphethe evela kuNkulunkulu ukuze ukwazi ukusurvive nokwazi ukusustain kulo mhlaba kulolu khalo esiluhambayo lokukhona. Mangabe ke uMoses ke esebuyele ekhaya ke abuyela fa ixoxe ke ekhaya le ndaba lapha ekhweni lakhe kwaJethro ukuthi ayi uJehova uNkulunkulu wamaHebheru ungivelele ngakho ngicela ukuhamba ngobona abafowethu eGibhithe okwenza abe manqikanqe wayazi eGibhithe kuwahamba kanjani wayevele ngiwanted efuna amaphoyisa aseGibhithe efuna ukumbopha nelazi icala lakhe bazalwane I won't waste your time. Kodwa ke ngenxa yokuvelelwa wase kubonakala ukuthi hayi kufanele ahambe ngoba into kaNkulunkulu iyedla ubulunda ingena la ungangenwa khona. Abahlabelelayo bathi sangena singena lapho kuthiwa kungenwa khona nala kuthiwa kuphunywa khona siyaphuma. Useyakhona lapha efunwa khona lapha abaleka khona lapha engafuni nokuvela khona ukuthi akuphindele eGibhithe. Mayese hamba ke nangempela kafika waqoqeka amalunga ke ama leaders akwaIsrael awatshene ukuthi hayi uNkulunkulu oAbraham Isaac oJacob ungivelele kanje ngempela kholwe lamalunga. Uthi ke my people will listen to what you say, and then you must go together with them to the king of Israel, to the king of Egypt, and say to him, the Lord, the God of Hebrews, has revealed himself. Nanso minkunutumelo lapho has revealed himself. Akaziveze uNkulunkulu uzivezile kithi. Usho njalo lo kuFaro. Basho njalo lapha manje kuFaro le team manje silapha ngwaFaro ama leaders akwaIsrael esefike yatshena uMoses nabo sebeyahamba ngoba nakubo usezivezile nje obeshilo kuMoses ukuthi they will accept ngamanye amagama they will believe what you told them. Bayokholwa lokho batshane khona ukuthi ngempela uzivezile. Mase befika ke lapha nabe sebengofakazi uzivezile kithi batshana lenkosi yaseGibhithe. Ngakho dedela ke uIsrael ahamba ibanga lensuku ezintathu eqhela from Egypt. Ithini ke lento? Ithi umzalwane uyaqhela ezweni totally. Ibanga lensuku ezintathu lelisho ukuphelela ukuthi uyaphuma completely. Aphume out. Afika khonza indaba afuna ukukhonza enza imhlatshelo eqhele ngebanga lensuku ezintathu. Ingenxa ukuthi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu usesijwini ungakhishiwe ufanele uphume kuqala completely. Uthi ungaphuma then you will be able to serve God ngoba wathi uJesu fikile isikhathi yiso namanje sokuba bakhuleka uNkulunkulu bakhuleke bekumoya naseqinisweni. Ngakho isihloko senkulumo entshumayelo namhlanje sithi ukuhlangana noNkulunkulu. Umuntu ohlangana noNkulunkulu ebese ba umuntu oshintshile empilweni yonke yakhe. Akakwazi umuntu ukushintsha engahlangene noNkulunkulu. Ayisikhathi esiningi ibhadi lethu abantu bahlangana namasonto, abantu bahlangana nezihlobo zabo, abantu bahlangana noSqueezer nomzala njalo bese bengena ke esontweni ke babe nqwaba ke bahlabelele ke bafundiswe ke yonke into iCatechism yesonto. Uthi isonto ke liqhubeka kanjani balazi ke baze balicule impela kube ngelaba abanye baze bakhethwe balihole kube ibona baliholayo bengahlangananga
noNkulunkulu wamaHebheru bengahlangananga noGod Almighty. Enye into ukuhlangana nokuba yileader yesonto, ukuba ilunga lesonto enye into. Ukuba umntwana kaNkulunkulu enye into. Ngakho ke abantu okuzokhulunywa ngabo abazwa amaZulu, abantu kaNkulunkulu uzambulile kubo. God has revealed himself to us. Batshena uFaro uzambulile kithi uNkulunkulu. I-downfall yebandla lalemhla ungazembulu kaNkulunkulu, kodwa liqhubeke ngoba liyaqhubeka ivangeli liqhutshwe bangcwele engazambulanga uNkulunkulu. I-downfall yethu ke le uNkulunkulu kushoni njengoba sebehamba nje beyokhonza ngoba kuyisinengiso okunye abazokuhlabela uJehova kuyisinengiso kwabaseGibhithe. So fanele baqhele baphume bayokhonza uNkulunkulu oziveze kubo. uNkulunkulu kazibonakalise kini bathandekayo kule lockdown kungahlanganwa, kodwa yena unathi noma kungathini uyasigcina esandleni sakhe somsa. Usigcina lockdown or no lockdown, coronavirus or no corona. uNkulunkulu nje ungisikhonela ngokwakhe, ungayekhona ungoba khona kuze kube phakade. Akashintshwa isimo, yonke universe isesandleni sakhe, ukuphila kwethu kusesandleni sakhe. Inkinga esinayo ungabantu esinabe esontweni abangamazi uYahweh, abangamazi uGod Almighty. Siyathandaza ke ekseni, siyathandaza nakulolu suku lanamhlanje. Sizama abathandekayo, sisazama eminye imizamo ukuba sikwazi ukushumayela, sishumayele nonke nizwe kahle inkonzo. Asasi sokwenza njani, kodwa khona sokuzama abathandekayo ukuba nonke nikwazi onemali ongenamali ayizwe inkonzo. I-lockdown ikhona noma i-lockdown ingekho. Abathembayo uJehova bafana nentaba sesiyona engenakusanyasanyiswa. Nomhlaba usanyasanyiswa, banesibindi njengengonyama, banethemba ngoba uNkulunkulu ukhulumile, uNkulunkulu uzambulile kubo. Makazambule uNkulunkulu nasekuseni bangcwele, isibusiso sakhe sibe phezulu kwenu emakhaya ngamakhaya lapho nikhona lilalele lelizwi. uNkulunkulu isibusiso sakhe sibe phezulu kwenu. Sisizeni bathandekayo la nivaleleke khona, iminikelo yena khona njengoba siyiveza nje i-account yethu. Siyanicela noma ukude noma useduze uwenza konke okusemandleni ukuba lihambe izwi likaNkulunkulu. Noma kungama okunye kodwa lona ngeke lime ngoba lona lifana nempande emhlabathini omileyo, liyathubeleza, lingena la kungangenwa khona, leqala ngweqwa khona, leqilwandle ngisho amabhano yangama, kodwa liyawela ngaphesha kwezilwandle. Malibonge lidunyiswe igama likaNkulunkulu, malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Umsa wakhe ube phezu kwenu nonke bathandekayo. Ngiyacela sikhuleke, isibuso sikaNkulunkulu sibe kini nasekuseni njengoJesu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wena wedwa, wembethe ubhinca amandla njengengubo. Malube kuwe udumo, lungolwakho, lukufanele. Mani ubongeka, mani udumiseka, mani utuseka. Nakulolu suku namhlanje useNkulunkulu. Nakulolu suku namhlanje siyabheka langa lokuphila, langa lomphefumulo. Ngena ngonyama, ngena mafunga ngajiki, ngena wena oswi lakho lisamazamisa umhlaba. Mana Nkosi enqoba ukufa, mana umele ukwaziwa nokuhlonishwa kwevangeli. Mana nezinceke zakho, mana nabangcwele bakho. Egameni likaJesu elakho izwi zodlula zonke izinto, kodwa lona ngeke lidlule. Umoya kaNkulunkulu yenze njalo empilweni zabangcwele bakho, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu umsindisi wethu. Amen. Thank you.